Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibanda okubingelelayo, ndlalifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu ngokungipha usuku lwanamhlanje. Ngiyakholwa nawe uyabonga kanye nami siyamdumisa njengoba sisesenkonzweni yokubonga nokudumisa. Sisemkhosini-ke uday number 2. Siqale izolo emkhosini, nokho-ke besisemngcwabeni. Thina ngapha asikwazanga ukukhuluma ngomkhosi, kodwa-ke usizile kakhulu uNkulunkulu kakhulu ngokuba kulo mkhosi ngosuku lwayizolo. Bangcwele, ngiyacela ukuthi sikhuleke. Mhlawumbe engakakhuleki angigcizelele. Mhla ka-5 August sinenkonzo eNew Germany Civic Hall ezoqala ngo-9:30. Ezoqala ngo-9:30. Sinqunyelwe isikhathi okufanele sibe sesiqedile ngaso. So-ke bayamenywa bonke abasekhaya lezwi, kakhulu abaseThekwini namaphethelo, ukuba bathole ithuba, ngoba hayi uNkulunkulu bengakasivulisi ibranch ngakhona, asikakabi nayo ibranch eThekwini. So lokho kusibeka ekuthenini-ke ake sizame ukuvakashela siyobona abantu bakaNkulunkulu noma abantwana bakaNkulunkulu basekhaya lezwi, ngoba ngiya-understanda ukuthi sinamabandla ethu ahlukene. Asizeli ukuntshontsha amabandla, abantu emabandleni. Ngiya-encourage kakhulu futhi ukuthi abantu bahlale emabandleni bakhanye lapho bekhona. Kodwa nje uNkulunkulu ukubekile ukuthi hayi, umuntu akeke ethi ukuvakasha eThekwini noma-ke eduze kwaseThekwini phela kuseNew Germany, la wonke umuntu kuzoba lula ukuthi aye khona afike khona. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu. uNkulunkulu anibiyele, anibusise. Sihlangane khona-ke eNew Germany mhla ka-5 August kuMgqibelo ngo-9:30 ekuseni. uJesu Kristu inkosi. Masikhuleke. Baba, egameni likaJesu Kristu ophilayo, siyazithoba phambi kobuso bakho. Siyabonga ukugcinwa nokulondwa ngesakhe isandla. Siyakubonga kakhulu uNkulunkulu wethu nomusa. Ngiyacela ukuthi ube kanye nathi kule nkonzo. Ngiyacela uNkulunkulu wethu, sibonga kusuku lwesibili, sikubonga ngakho konke osenzele khona, ngoba masiza kuwe sikhala sicela uyaphendula, uyalimela izwi lakho. John 14:14 othe noma yini esicela egameni lakho ubaba uzoyenza. Maningi futhi amavesi aqinisekisa lokho. Uze washo kuJohn 15:7 wathi uma sihlala kuwe namazwi akhe ehlala kithi siyocela esikuthandayo sikwenzele. Mina-ke Nkosi usungenzela izinto eziningi. Mangicela ngilicaphuna lelizwi uyangenzela. Ngiyabonga Nkosi ngingelutho. Ngiyafisa nabantwana basekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa bazi lento ukuthi uma sihlala ezweni lakho nawe uhlala kithi. Sithina sihlala kuwe, izwi lakho lihlala kithi. Konke sikukhulekelayo siyokunikezwa. Siyabonga Nkosi ngoba uyakwenza. Inkinga yabantu abakholwa mabecela. Inkinga yabantu bayangabaza mabecela. Inkinga yabantu abekho ngcwele uma becela. Ngoba ushilo ezwini lakho Isaiah 59:1-2 wathi isandla sakho asifinyeziwe ukusindisa. Nendlebe yakho ayinzima ukuzwa kodwa ububi bethu obusahlukanisayo. Washo kuMaHubo 34:15 wathi indlebe yakho ikukho ukukhala kwabangcwele. Siyabonga Nkosi, siyabonga. Sisize sihlale singcwele ukuze ngaso sonke isikhathi uma sikhala uphendula. Yiba nathi-ke kule nkonzo ngoJesu inkosi yethu. Jesu Kristu inkosi. Amen. Udumo lonke silinikeza uNkulunkulu. Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Umkhosi wokubonga-ke nokudumisa uNkulunkulu ngezinkonzo zikaJuly akasiphe zona. Sizohlala nje-ke phezu kwendaba AmaHubo 103:1-5 ebesivele siqhubeka ngawo uma siphuma kwabaseThesalonika bokuqala
chapter 5 verse 16 kuya 22. Asiqali-ke lapho kulokhu. Verse 1, ihubo lokudumisa uNkulunkulu ngomusa wakhe. AmaHubo 103 from verse 1 to verse 5. Mbonga uJehova mphefumulo wami. Konke okuphakathi kwami makubonge igama lakhe elingcwele. Mbonga uJehova mphefumulo wami. Ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Yena othethelela zonke izono zakho, owelapha zonke izifo zakho, okhulula ukuphila kwakhe ekubhujisweni, okuqhelisa ngomusa nangobubele, osuthisa ukulangazela kwakho ngokuhle, ubusha bakho bubuyiswe njengokhozi. Sifunda AmaHubo 103, siqala kuverse 1 sigcina kuverse 5. Asizugxila-ke kumaverse 1, 2, ngoba vele besikade sikuverse 2 nale nkonzo yethu sisukela sibonga. Angisakhumbuli noma besibonga emva kwephasika noma besibonga emva komkhosi ka-21 days. Kodwa la sibona-ke umbhali waleli hubo. Abantu abaningi-ke bazothi noma liphi nje ihubo likaDavide. Cha, ayabhalwa kaDavide, kukhona nawo amadodana kaKhora, khona lawa nalawaya, khona nomkhuleko kaMose. So amahubo akhiwe abantu abathize ababehuba beqamba amaculo. Njengoba u-103 engabhaleki ukuthi ubhale ubani, so asimazi somrifeya kuyona njengokuthi umbhali waleli hubo. Wayekhuluma naye-ke, ekhuluma naye, ngake ngashumayela ngaleli vesi ukuthi wayekhuluma nomphefumulo wakhe. Ewubani kanti yena ekhuluma nomphefumulo? Ngachaza ukuthi umuntu uziqu ezintathu: inyama okungumzimba, umphefumulo okuwuqobo lomuntu, nomoya okuwuyena umoya okhontrola umuntu. Angizungena-ke lapho. So-ke lo mbhali ukhuluma nomphefumulo wakhe, yawutshela ukuthi mbonga uJehova mphefumulo wami. Nakho konke-ke okuphakathi kwami makubonga igama lakhe elingcwele. Ijulile leli vesi. Okungaphakathi kumuntu yini? Amaphaphu, isibindi, inhliziyo, izinso, you name it, kubale nje nawe kuningi. Uthi-ke ngisho okungaphakathi kwakhe makubonge igama likaJehova, igama lakhe elingcwele. So ngamanye amagama simele ukunikela imizimba yethu ibe umnikelo ophilileyo, umzimba wona wonke, akukho okusalayo, asikho isitho somzimba esisalayo. Kunabantu engizwe besho bethi kunzima ukusindisa usuka la okhalweni noma eqolo kuya phansi. Angasindisa umuntu kusukela okhalweni kuya phezulu, but ngezansi kunzima. Ayikho into enzima lapho. Unikela yonke into kuNkulunkulu. uNkulunkulu akhontrola imizwa yakho. Ngahlushwa imizwa yakho ebusuku, ugcina usenza izinto ezingcolile. Cha, konke okwakho makumbonge uNkulunkulu, kumdumise konke, zonke izitho ezisemzimbeni wakho. Verse 2, mbonga uJehova mphefumulo wami, ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Sigxile kulo vele-ke, angizolithinta kakhulu. Ukukhohlwa imisebenzi oyenzela uNkulunkulu kwenza ungakwazi ukumbonga. Kodwa uma umbonga ngakho konke akwenzele khona, uNkulunkulu wenza lokhu okulandelayo kuverse 3. Uyena othethelela zonke izono zakho, aphinde elaphe zonke izifo zakho. Ngifisa uverse 3-ke simhlukanise phakathi. Ke sikhulume ngani ngokuthethelela zonke izono zakho. Uyathethelela zonke izono. Kodwa uma sizivuma, uthembekile, ulungile kuba sithethelele zonke izono zethu. Okwethu thina masizivume. Qeda ukuzivuma bese uyazishiya ukuze uthole umusa. Izaga 28 verse 13, ofihla iziphambeko zakhe akayi ukuphumelela, kodwa ozivumayo azishiye, uyena uzothola umusa. Bangcwele, umusa utholakala ngokuvuma isono usishiye. Imizindlo ivuma uhlukane nayo kuzindlela abantu. Inkanuko ivuma uhlukane nayo. Inkanuko ayiphumi-ke kalula ngoba iyimizwa yakho.
ibiza ukuthi ukhiphe kanye ney'mpande. Uye lapha ebunganeni uqala udlala amacashelana. Ukhipha iy'mpande zenkanuko-ke lapho. Uye lapha ebunganeni ugogora umuntu egeza, umlunguza egeza. Uya lapha ebunganeni abazali bethu, ngenhlanhla kabama abakwenzanga kodwa ngiyazifaka ngoba ngizela understand. Becabanga ukuthi usemncane, bacabanga ukuthi ulele, benze inkonzo yabo kanti awulele, sebeyilimaza ingqondo yakho. Lento lena usufuna ukuyenza kumfowenu noma kudadewenu. Lena oyizwe bayenze ebusuku abazali. Bazali yekeni lonto leyo ukuthi uthatha uthi ingane ilele. Yini ungazikhumbuli wena mzali ukuthi at 4 wawenzani? Wawenza ukonakala. Awuboni ngani nale ngane ucabanga ukuthi ilele? Bazalwane, akufanele lokho. So kuNkulunkulu wethu-ke muhle, uthethelela zonke lezo zono. Uthembekile, ulungile ukuthi masizivuma asisize. Ngiyafisa ukuthi-ke sibuke izwi lenkosi laphaya ku-Exodus 34. Khona imessage esingikholwa ukuthi sizoyithola ku-verse 7. Lithi, ogcinela abayizinkulungwane umusa, othethelela ububi neziphambeko nezono, ongayikuyekela onecala, ehambela ububi bawuyise kubantwana nakubantwana babantwana, kwabesizukulwane sesithathu nesesine. uNkulunkulu wethu-ke simkhonzayo lo unguJehova ongcwele, unguJehova ogcwele isihe, unguJehova onomusa, uyephuza ukuthukuthela, uvame ubumnene neqiniso. Uvamile ubumnene neqiniso. Unobubele, unesihawu, uyephuza ukuthukuthela mntakababa. Yazi ngaba sisekho emhlabeni ukuba uyashesha ukuthukuthela. Futhi njalo nje akathethi njalo. No, he doesn't fight. Mayesekhulumile uyakhuluma, akekho ozoleqa izwi lakhe. Kodwa akathethi njalo. Bekufanele simfuze. Indoda ehlala ithethe ekhaya ithethisa unkosikazi. Unkosikazi ehlala ithethe ekhaya ithethisa iy'ngane. Amanye akathethisayo indoda le. Hayi bazalwane, ufuze bani ngempela? Ngoba uNkulunkulu uthe mayisidala wathi masakha abantu ngomfanekiso wethu, basifuze babuse. Uzobusa kanjani ngomfuzile uNkulunkulu? Busa ngendluzula, ngokuthetha, ngokulwa, ngokuthukuthela. uShumayeli 7:9 ulaka ligcwele efubeni zeyiwula, musukuba yisiwula. Hayi musukuba yisiwula. Uyena-ke othethelela zonke izono zakho. La-ke kuGenesis 34:7 uthi ugcinela abayizinkulungwane umusa. Yabona unomusa ongakanani? Ugcinela ama-thousands umusa. Abesethethelela ububi neziphambeko nezono. Ububi, iziphambeko nezono. Waphela abantu banayo lento ethi hayi ngiphambukile nje. Kuzwakala kulula. Kodwa yena uma uza kuye uthethelela ububi neziphambeko nezono. Kodwa uma ungafuni uvuma isono sakho, akayi kukuyekela. Lithi akayi umyekelo onecala. Ayingeke akuyekele uma unecala. Inkokhelo yesono ngukufa. Khumbula ungakhohlwa. The wages of sin is death. Inkokhelo yesono ingukufa. uNkulunkulu-ke simkhonzayo loyo. Okufanele simkhonze bazalwane. Siyambonga ngoba uyasithethelela izono. Siyambonga ngoba masikhuleka uyaphendula. Siyambonga protect imindeni yethu. Protected umndeni wakho ukuba sekhaya lezwi nje. Uprotected. Bese beba protected futhi nabo abasentabeni yendlu kaJehova. Ba-protected. Bazalwane, sifunani siphelele. Simkhonzeni uNkulunkulu. Ngiyacela sigoqe sikhuleke, isikhathi sesihambile. Baba ongcwele, baba olungileyo, siyabonga. uJesu Kristu inkosi. Amen.
Babonsibanda ovalelisayo, uthi uJesu Kristu inkosi.